Ey Nosipho, awubheke nje ekuseni kanje nohlalela ukuciphiza uWhatsApp nje mfethu. Hayi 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 Nosipho. Kodwa ngizoze ngithini ngale ndaba yakho yokuciphiza uWhatsApp ekuseni nje kusa. Hayi bo Nosipho. Yini manje? Kade ngikhuluma indaba ufama Hayi cha. efonini. Nina lemamba nikwazi nje ukuvuka nisikulu morning, nivuka kulomthusana nathi. Hayi cha. Hayi ngeke phela mfethu, kade ngikhuluma nje ekuseni nje kusa uvukela ukuciphiza uWhatsApp nje. Yingakho hlezi nginanto. Busukhohliwe sikuzona uMagic namhlanje. Ayibo. Sekwe namhlanje njalo. Yazi kade ngithi ngifuna ukuhlela ngimphele kahle ke namhlanje. Awu kuyinto enhle phela leyo nto. Kade futhi samgcina. Balim sothi maveji. Oh sisi wami letha la imali la ngizokuyela mina esitolo. Ungiphathe nebhluko lapha phezu kombhede sengizohamba ngigqoke iprank ngiye esitolo. Lapho phezu kombhede ngicathi uzolibona. Hayi woza-ke. Ubuye ushintshwa mina ngithanda ukudla imali zabantu. Akhuleka ngizobuya nawe ushintshe. Okay sibaba. Sure. Awusho bengithini ngalo Queen? Ey lo Queen mfethu, sey lo Queen mfethu ngiyakutshela wena mfethu. Sure. Sele kancane manje singimlungisa indaba yakhe. Ikona ukuthi manje usangiyisa le nale yabo. Kodwa uwena. Hayi we mina mfethu, ngeke ngibone indlela engikhuluma naye ngayo futhi uyabona ukuthi hayi uyahambisana nento engisuke ngisho kuyena. Yabe yabo. u-right Ayi futhi right ngibone. mfethu, hayi la muntu lo mfethu. Yabo mfethu nendlela ayiyona nje. Yonke engichaza ngayo nje mfethu. Awumthathe mngani Hayi wami. ngizomthola khululeka relax. Sengathi esigebengu sami ukubona mfethu ungelutho nje. Khululeka mfethu, ngizomnika lezi zikhathi nje bese zincane bese ngiyamlungisa. Hey kuhamba kanjani Majid? Sho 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 mfethu. Esuyayivalela mfethu angisakwazi uhla lapha. Hayi bo mfethu angiyivaleli ngidlala ukuba matasa nje mfethu angiyivaleli. Ayikho into ematasa ngayo ukuthi ugade nenganyakini nje futhi lapha wena. Ayikho into ematasa ngayo. Hayi bo mfethu ngamgada kanjani umuntu omdala mfethu? Ngakugada kanjani nje umuntu omdala? Hayi bo mfethu ungayenzi lelo phela ngiyamdinga lo muntu mfethu ithini ngawe kanti. Hayi bo madoda, uyabuya namhlanje uMagic. Awu madoda, ekubuya izinja namhlanje. Awubuye inkunzi madoda. Mfethu ubuya izinja fana noMagic. Mfethu umuntu uzowathola nethuba lokuyoshela. Hlezi hleli nolele mamba mfethu izinto engaphumi. Eh mfethu sasekugcineni nje lento umfowethu mfethu izishayise manje nje. Eh mfethu ide Eyi. isikhathi mfana namhlanje. Ayifike sibone Phezu kwakhe ibukeke namhlanje, phela ibuke. Madoda phela no aniyeke nani madoda akafike nje ekhaya akhothe nayidlozi. Ningamxini nje madoda. Alale nje aphumule. Asezothi efika nje seyahamba manje na. Yabona yona manje mfethu inkinga usuqala ukushila imali bakho ke. Hayi ngeke madoda musani phela ukumxina. Sezothi efika nje akakahlali ngisho nathi ekhaya. Seyahamba manje na seyahamba nani. Akakakhothwa ngisho idlozi. Hayi ngeke madoda. Hayi into inkinga yakhona ukuthi uhlusha ukushima manje wena mfethu. Wena ufuna umfuzi isimagic abe njengawo. Uqale singesaphi nawe thina mfethu. Hayi ngoba uyigwala le mama. Sufuna manje ufaka umkhuba umagic umkhuba omubi bese uhamba naye sobheka lezi ngane. Ake manje seyibuyele ngale university. Yini inkinga yakho mfethu? Hayi ngeke madoda ngeke kodwa namhlanje. Fanele lelali akhothwe idlozi. Kungcono kusasa. Hayi namhlanje. Kodwa mfethu musho nje mfethu ayikho inkinga. Siyakuzwa into efana naleso. Hey ngalo ngilibala nani ngiyoze ngithathe uNosipho lapha ekhaya. Hayi hamba mfethu sokubona mfethu. Hamba kamsezi wakho uthunywa amaviki. Oh hey. Hayi cha uyahlala kodwa bo stop. Hayi, Sengaze ngigeze ngiqede. Angisoba ficela noma sine kanye noCasper laphana. Ibangixoxisa abangibambezela benza yonke into le. Unankinga. Hey, Ngiyopheka. Shintshwami. Lema mshintshwami. awu mfethu. Hayi yabona yabona ngifuna ushintshwami. Awu sisi wami uzowuthola Manje ushintsho yabona wakho, indaba mfethu. ngihlezi ngiyela esitolo ngakuthuma. Hayibo, ephulile mama. Ngicabanga ngisazofuna umagic. Ayi ngeke sisi useza, useza ubethe uyeza. Ngiyodwa mina ngisamtheni saze kushaya lesikhathi. Ayi bo usuqedile nokupheka. Ngiqedile nokupheka manje. Linde yena. Mina futhi sengilambile ke mina manje. Phela ungakhona iziloko engikuphekile mina. So sesikonje mase kufuna umagic. Angafuna umagic ngeke uzikuthinte. Manje mina ngilambeke yena mengaqhamuki. Kusho Hlale ngilambile. uziphela ke. Kodwa ngakhelela manje yabo ukubamba ngawo ayikho inkinga. Mina ngicabanga ukuthi izongithatha njani. Uphinde ungibheke emehlweni, ungiduduze nge-baby kiss. Hello, I'm home. Hayi imhlola ke le. Hayibo. No, how? Come on, guys. How? Simalinyana nje sokungi-welcome. Come on guys. Take my bags brother, take my brand. Hi Nosipho. Manje ndoda awusho uhambe eThekwini nje unjena nje unjena nje. Hayi bo. Hayi ngeke hayi sibukanisa nabantu nje. What's Into wrong? yenzayo. There's nothing wrong with me. Hayi ngeke khona nje into wrong. Uhambe iTheku lonke nje unjena. Is Awusibukanisa there any nabantu phela. problem? Is there any problem? Hayi muzi lokukhuluma isiNgisi nje sibukanisa nabantu nje. Yini? Mina bhuti wami, ngoba unje ngiyakuthanda mntama. Hayi ngiyakuthanda shem. Danki Wena. girl, yabona Ha. uzongixwayela. Papa Nayo wena. brother uzojwa uzomela accept ukuthi nginjena nginjena. Angishintshi, danki sister. Yes girl. Awubuye kunezinto engifuna ukutshela zona. Yeza. Kodwa Nosipho uthanda uthanda nje lana. Uthanda uthanda nje. Yazi nje nangidina nje nobabili. Yazi. Uthanda uthanda nje la. Yazi kuwena nje wena le baba. Ngabe nje ngivele ngibala njengoMagic, ngavele lesiketi angizibuki lapho kuwena. Ushimile. Awuthi ngibeke isikhwama ngapha. Ngibeke isikhwama. Hey, ngiyokuyizwa. Hawu, Magic uphi mfethu? Eyi ndoda. Eyi. Hayi usalele ulele ulele. Eyi ukhathele mangimbuka ndoda. Eyi. Ukhathele? Ya, Kanti Ngibamba ngenyawo mfethu. Eyi angazi phela mhlawumbe behamba ngesitimela mhlawumbe ukhathele nje mfethu mangicabanga nami mfethu. Ulele nje kodwa flat. Yabo mfethu ukuthi usalele. Yabo bafuna ukuhlala eThekwini ko-Magic mfethu. Eh. Sewo amabhotela manje mfethu. Mina uMagic mfethu ngimaze eyinsizwa mfethu eqinile mfethu iMagic. Samba wonke mfana amaphephethe umganga wonke lo mfethu. Sambe sishayela mfethu iy'ngane. Kodwa manje mfethu mase bezobobetebete. Boma kushaya isikhathi sini sekushaya ngisho unani usalele. Eyi yabona masena mfethu. Eyi ngisayendlini mfethu. Safuna ukushaya newashing mfethu. Ayi kodwa bafowethu ayi nawe mfana wami. Ingcwele mfethu. Eyi. Nawe mfethu ngihlala nawe la kodwa ayi into ebhedayo. Hey, olapha. Yo mntase. Wena nje you haven't changed even a little nje since ngakushiya. Ayibo, ngizoshintsha yini phela mina ngoba ngilukela abantu, ngibhizi nje nengeza abantu. Anginamali, angina income. Kodwa ngempela uqinisile. Yini nje engakwenza ushintshe ngobhizi nenkwethu. Lalela, usungijwayela. Hawu musukuba serious. Hayi. Ngiyakudlalisa, yini usadlaliswa Hawu wena. udlala kabi, sithama ungijwayela. Hawu kahle mntase sudiniwe. Hawu listen bo. Ngifuna ukukukhipha. I want to show you some places yabo. Ngikuthathe nje sambe siye out uyodla yabo. Urithi nini? Yazi, suyakhuluma ke bathi. As in, hlela i-date, mina hlela outfit, then we ready. Siyahamba. Ubona musho njalo ntombi. Relax. I will let you know when I'm ready yabo. So nje wena lungisa outfit yakho sobe siyahamba ngithola. Kanjani? Ase! Kodwa yazi phela Magic, ngifuna ukufunda manje nami yazi. Please girl, please please please. Ngicela ungaphinde ungibize Magic. Okay? From now, please call me Magic. Right? Abe he, bengazi phela so washintsha nje igama uthi Magic. Ubani? Magic, not magic. Magic. Yeah, magic. All right ke. Kodwa phela ke. Mntase ngiserious. Cela ungisiza ngifuna uku-apply nami. Relax, Mntase. I'm all yours. Anytime. If you need help, don't worry. Just call me. I will help you, all right? Ngiyabonga Mntase, yazi ngiyabonga. Angixoxela ke. Sesingene kulezi manje. Banjani phela labantu lapha? Anyways, kuthiwa phethe inkinga, phethe amajozi. Yo, I swear you will go insane on your first day because yo, baya baba, they are very hot. They are very hot. Believe me. Yazini, yazini. Ngaze ngikhalela ukubabona. Ngaze ngikhalela ukubabona. Angisasaweli. Relax, relax, Mtasi, relax. Your time will come, yeah? Just be patient, you know? So, Mntase. Ubanike i-boyfriend yakho. Wayabo ngoba usunje phela kuyacaca. Awunayo girlfriend. Une-boyfriend. Awungithi Mntase phela kancane ngayilapho. Listen, Nosipho, don't start, eh? Don't start. Because I miss him already, you know? Bo. Ya wena, izanazo. Ngiyazizwa ngathi zine-juice. Izanazo. Nosipho, okay, give me a time, eh? Angisafuna ukuyophuza amanzi. Then mengibuya, Yeah. ngikutshela zonke. Ngilindile. We'll be back. Awubuya. Hayi, right manje. Brother le mama, usuke wawubona uJack. Nkosi yami Jehova simakade. Kahle. Yo. Yini manje? A pumps injection. Ezinye into ezingidinayo ke Magic, manje. mfethu, Yini yini manje? Kade umfave endlini. Ngicela ngicela uthathe uJack ngihambe. Awusalazi Ngicela uchatha uthathe wena. uJack ngihambe. Kanti ukhulele Pumps injection. Hayi, hayi. Awuqala amavasi itheni. Eh, awuye Masinela. Hello. Hey. Hamba kanjani kasi? Sure Masinela. Mfethu awushayise lezansi mfethu uphatha uMagic nolemamba la mfethu. Nento encane la. Okay mfethu ayikho inkinga khuleka nkabi yami mfethu hayi. Hayi ngizobe sengafethi ngiyithumele ibalandi mfethu umuntu ashayise kuwena. Okay shona. Sename. Uzakalani? Awulokhu siyazi njani? Awe lapha ka Magic. Ufike ulokhuzu ucela uMagic nolemama batshele ukuthi sishwile izansi. Ukhe sibuya sibiza. Ukhona le mama. Unjani baby girl? Sure, ukhona le mama. How are you little one? Eh ngiyaphila. Kahle kahle kwenzakalani la? Untombazane noma umfana? Hayibo girl. Awubona ukuthi mina ngiyintombazane mina usho ngoba ungaboni? Khona umuntu esifazane wenza isezome kanje. Hayibo, listen girl, this is all romantic of me. These legs are also romantic. Uromantic khona namadola acije kanje kahle wena ukusithusa. Ntombazane ngizokugrabha. Yesu, ngicela ungene endlini ubheke ule mama, ngingaze ngikugrabhe kufuka mpa. Ngene endlini ubheke ule mama. Doti. Malume le mama, intombi yakho lesemnyama. Sawubona senameni. Yebo, uthi amalunga ngimbize nginoMagic. Ah okay. Hamba umtshele ukuthi ngiyeza. Hey, ngiyakutshela ke Nosipho. Yabo mina ngangithi mangiqhamuka eRes. Yeah. Even nase campus mfowethu ukukhala amakhwele left and right left and Kahle right. wena bo. Bescream abafana bekhale bebona lesiqobo esiningi. Shanje. Ngiyakutshela. Manje usho ukuthi nje babekufuna. Bengifuna nga Serious. yabo wena mntasi makuthiwa ngiyakutshela. Bengineyisheli eziningi even now, even now angikahawu phela now uyabona nje uyangibona nje ukuthi njani. Hey. Ayi ungaze ngikhumbuze indaba enabafana mina. Angibacabangi. Yazi angibacabangi. Yini ndaba kwenzakalani pho? Yabo kusho ukuthi yabo ngaqoma umfana yabo. Lo mfana lo hey yangidlala. Wangidla, wangihethani, wangihethani. Hayi okay ngabona ukuthi eh angeke nje ngizokwazi ukuhlalela ushiti. Angiyeka. Aqoma umngane wakhe. Hayi tama, mangisi sengifika kumngane wakhe. Ngitshela ukuthi hayi ngithola indoda-ke manje mase ngithi ngiqomile. Ha! Kanti ngifike ekhaya. Yazi ngifike ekhaya. Wangenzani? Wayirafaza inhliziyo yami umfana wangihetha. Wangihetha. Hey, yabo nje mangicabanga ile indaba yakhe ibu ibu ibu. Kodwa yabo manje hayi sengi-right. Yabo nje Wena Nosipho, wena Nosipho. Ungangijwayeli kabi mina yazi. Ungangijwayeli kabi. Wasithatha phi isipindi sokuthi ungitshele ngamadoda akho? Usukhohlwe ukuthi mina ngubhuti wakho. Wasithatha phi leso sibindi? Hawu man. Hawu oh, usungaze ube serious. Hawu bengikudlalisa mina. Usuthukile nawe ngempela. Hawu, relax mntasi. Ngicela uqhubeke ungilungise ikhanda. Uqhubeke naso, iza naso, iza naso. Hayi Manje- manje kanje. Hawu ngikudlalisa Ngidlalwa yini? nje. Relax, ehlisa umoya. Hawu qhubeka. Ngizoze yini? ungasaxoxeli. Qhubeka ungixoxe. Ngiyafuna ukwazi, ngiyafuna ukwazi. Qhubeka ungilungise ikhanda. Kwenzakalani? Cha bafowethu ayikho into etheni nginibizele yona la. Yabo. Limamba ngithunywe induna la. Ithe ngizokutshela njengoba njengesona lenduna uthi hlanganise zonke izinsizwa zale ndaweni ukuthi zithi nizokuncengana ngala kancane la. Ubala lolo. Kodwa nani madoda into engiyicela kunina, nani ngicela nithinte iy'nsizwa enithe ukusondelana nazo. Yabo? Kuze izopha kuze ibutho izoba izothi ukuba ningane. Yabo? Yona mama. Awusho mfethu uMagic yena umi kanjani? Hayi khuleka Masineka. Uzobe khona uMagic. Nakanjani? Hayi right mazobe khona. Hawu bhuti. Kanti ungala yazi bengifuna ukukhuluma nawe. Ufuna ukukhuluma nawe? No, ngiya understand ukuthi you don't like my current situation, yabo? But you have to understand ukuthi nginjena njena mina angishintshi, uyabo? Wena wahamba ungenje, sekushintshephi manje? Yabona bhutiza, mina mina I'm tired ukuphila impilo yamanga all these years ngifake impilo ngoba ngithi ngenzela abantu ngenzela ukuzizwa ngibalulekile kubantu i'm tired sekufike la engikhathala khona ngikhathele ukuphila impilo yamanga ngoba ngenzela ukuthi ngifithe ini kubantu wena bafo ungumndeni you should understand and remember that i have a right ukuphila impilo engiyithandayo ukuphila impilo nje engiyifunayo efunwa yimina wena njengoba umndeni Mina ngibheke kuwena ukuthi ungisupporte, ungisupporte, ungilekelele ekuthenini ngenze mina into engiyithandayo, uyabo? Bafo, ukuthi mina ngikujwayele unje. Kuzodinga ukuthi unginike isikhathi ngikwazi ukwamukela lokhu le ndlela oyiyona. Ukuze ngizokwazi futhi ukuthi ngibhekane nabantu, ngikwazi ukubhekana nomphakathi. Ukuthi abantu bazothini ngoba usuyilesi simo okusona manje. Kusasa kuzohlangana iy'nsizwa kusasa. Manje ngiyasi-understand isimo sakho. Ngizocela ukuthi ube uMagic lo engimaziyo. Ya ngiyas understand isimo sakho leso kusona. Kodwa into engiyicela kuwena angikabi ready ukuthi ungabhekana nomphakathi. Kodwa ngiyacela ukuthi wenzele mina njengobaba ukuthi sikwazi ukubhekana nomphakathi. Ngiyakuzwa le mamba. Ayikho inkinga, ngizozama-ke. Ngizozama. Uyamthembisa? Ngamanye amazwi usho ukuthi mina Kumele ngigqoke normal nje amabhulukwe abafana. Eh kuze ungeke ubonakala ukuthi ukulesimo leso kusona. Hayi ngiyezwa ngizozama kodwa nami ungithembisa into eyodwa ukuthi uzongilekelela ekutheni sibhekane nabantu uma sidlula kule nto ngicela kuyona. Kulungile. Bafo ngeke hamba kahle ungafiki lapha ensizweni ufike ungiphoxe. Kade ngihamba kanje. Hamba misa kwensizwa kahle ungafiki lapha ensizweni ungiphoxe baba. Bafo sangibuka insizwa insizwa. Ungiphoxe udume kanje nokwenza. Hayi. Oyibekela! Iyagashi. Oyibekela! Iyagashi. Iyasho, iyasho. Hayi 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 hey hey. Mfana, yewona mfana, ziphe induku. Yewona man, ziphe induku man. Okwaphi lokhu le mama? Okwasekhaya lokuyana. Kade kungekho phela lana. Akwazi lutho. Akwazi lutho. Khulele. Awuvuma. Oh, baba. Vuma man shake. Hey, kuthiwani? Kuthiwani? Hayi hayi madoda lo mfana lo. Sikwazi nje lokho. Hayi sezikhona induku. Sezikhona induku nje. Uyithathaphi wena vele? Hayi. Hey, cushwe phansi. Uhambe Iphara leli. Hey, Asikwesihubeni kwesibonga ukuthi uzohuba. Awube, awube selapha. Hlangana we. Hlangana we. Hlangana we. Hlangana we. Hlangana we. Hlangana we. Awuhlale phansi uqophi. Awuhlale phansi uqophi. Awuhlale phansi sizumthe. Awuhlale phansi sizumthe. Awuhlale phansi sizumthe. Awuhlale phansi sizumthe. Sizumthe. Awusisumthe. Sizumthe. Awusisumthe. Sizumthe. Sizumthe. Vubu. Yebo. Zinsizwa akukho kutheni nje. Induna ecela insizwa ukuthi ucela zithi ukuhlangana zithi zithi ukubonana nje. Nethanda ukungcwenga ingahamba ziye lapha eshashalazini ziyongcwenga. Nothanda ukuyibizisa ngayibizisa. Vuleleke wonke umuntu. Akazwala hayi awuthi uhuba wena ncane zithi ukuqaqeka insizwa uyiqaqe noma isakhe esisodwa nje. Awu awusukuma ukhulume nje khuluma nje. Hoyibhekela. Iyadla shi. Hoyibhekela. Iyadla shi. Awuthathu one beku one. Awuthathu one beku one. Awuthathu one beku one. Nce. Hayizenye insizwa, hayizenye insizwa izwayo, hayizenye insizwa. Khuphuka hlambisa lapho. Shit. Oyibhekela. Iyadla shi. Oyibhekela. Iyadla shi. Oyibhekela. Iyadla shi. Iyadlani. Iyadla shu. Iyadla shu. Iyadlani. Iyadla shu. Iyadla shu. Hayi isingathatha enye insizwa. Hey, be. Usu. Hebe. Usu. Hebe. Usu. Hebe. Usu. Hayi ke Magic sikuwena manje intambo mfana ukukhuluma sikubonga ukuthi useyikona mfana. Insizwa khuluma. Khumba ukuthi uyinsizwa mfana uyaphila. Khuluma nsizwa. Hayi Simo sikho. Hayi. Yashona ilanga mani. Hawu. Yashona ilanga nsizwa. Hebe. Hebe. Child, will you keep quiet? Hebe. Hebe. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not. Like, comment, and share. Don't forget to subscribe and turn on the notification bar. See you when I see you.